Namuhla kubungazwa usuku iAfrika Day. Ngalolusuku kwasungulwa inhlangano yobumbano lwamazwe ase-Afrika iOAU eyaguqulwa yaba iAU ngo-1999. iAU ibinezinhlelo ezinqala kulonyaka njengoba kugcine kwethulwa isivumelwano sokuhwebelana iAfrican Continental Free Trade Area kwaqokwa noNobhala jikelele. Uzibandlela walonyaka ububukelwe ukuqedwa izimpi kuleli zwekazi, kepha ke igciwane icorona liphazamise kakhulu. Ngosuku iAfrika Day kubungazwa ukusungulwa kwenhlangano yobumbano lwamazwe ase-Afrika iOAU. Yasungulwa ngo-1963 ngabaholi uNkwame Nkrumah waseGhana, uJulius Nyerere kanye noHaile Selassie wase-Ethiopia. Inhloso kwakukwakha ubumbano emazweni ase-Afrika emva kokuthola inkululeko. Ngo-2002 iOAU yahlakazwa kwasungulwa iAfrican Union, usihlalo wayo kwakuyiNingizimu Afrika. Manje nakulonyaka lelizwe ilona liphethe izintambo. Isiqubulo salonyaka uqeda izimpi ezwenikazi. The pandemic has devastated the livelihoods of millions of people in many countries. The global recovery depends on our ability to accept the reality that this virus will be with us for some time and that we need to prepare to adapt accordingly. iAU izobungaza lolu suku ngendlela yokuxhumana nge-internet nasezinkundleni zokuxhumana. Umengameli uCyril Ramaphosa njengosihlalo we-AU uzokwethula inkulumo yosuku ngaphansi kwesiqubulo esithi The Africa we want, as well as prepare, protect, prosper. Kuzoba nje iconcert ekhethekile iAfrika Day Benefits Concert ezinkundleni zokuxhumana. Okulindeleke ukuthi bacule kubala uSalif Keita, Lady Speed Black Mambazo, kanye nosaziwayo abafana uDavido kanye noShoma Jozi. Imali ezobe iqoqwe lapha izoyiswa ohlelweni lokudla lukazwelonke iWorld Food Programme kanye naku-UNICEF ekwesekeni laba abakhahlanyezwe kakhulu iCovid-19.